nawe kodwa kuhlanganeki kahle nawe ngoba uphakathi kwabo. You are not on top, you are inside. Namhlanje ngijoin Mapholoba ngizothi phuma ngaphakathi. Akhindlu. Akhindlu yakho. Uthi phakathi eTaxini ubuthi ngisendlini kamoya. Alibonke igama lenkosi. Uthi uhlezi nabo ekhaya uthi ngakhile indlu ngiwakanzama kodwa khona indlu engiyakhile ngoba ngifuna ukuhlangana noNkulunkulu akhani izindlu. Into emenze phela uDaniel abe nesibindi sokuvula iwindi athandaze ka-3 a day ngoba wathi efika eBhabhele wabamba le instruction ethi yakhani izindlu ngoba nikwazi ukumseva kahle uNkulunkulu nihlezi endlini zabo. Angiphuthume ngevesi isikede sigoduke. Qalani amasimu. Hawu nidle izithelo zawo. Number 1.